Okay, alright. Ake ngithethe leli thuba ngithi right ke ake ngithethe leli thuba ngibingelele kakhulu ukujabula nokuthokoza kuwena mlaleli wamabalekile nengumkhonzile bathi sempindele doma lelo zulu doma izulu lidome kwaZulu Natal kovele kwanyakazi South Africa neAfrika kanye nomhlaba wonke jikelele igama lami ngingumisi Friday wabantu ilolu uhlelo izwi elamaciko Yazokuthini ngicela nje singena nawe umlaleli wami engimthandayo nobalekile nengimkhonzile sawubona ngethemba uJabile ngicela mina nawe ke sishayile ihlombe elikhulu inkosazane okay mfowethu lalela indaba enkulu ngicela siphinde ke sishayile ihlombe inkosazane yalapha eDumbe ePaul Pietersburg inkosazane enhle le inkosazane ngiyasola ukuthi sengathi ifunza unina ngobuhle igama layo uModelikazi Nqobile Dlamini Modelikazi Nqobile Dlamini lalela ngihlebele ukuthi uModelikazi wenzeni noma mhlasibe before ngikuhlebele othi ke ngiqalela Majid lalelani bolo uModelikazi lengane Majid ayisencane ne ngale kokuthi contenza kalile kuyena usemncane le mntwana bafethu futhi ke akakathathwa kanti futhi ke akanalo nesoko uneminyaka nje engamashumi amabili nesufa 26 years kuphela so kamachita bafethu anikwazi ukuyeka intombi njena alright asibuyelele nakho uModelikazi usehlabanene ngqayizivela ithuba elani lethuba Mr Friday abantu ke leli thuba lokulingisa kumidlalo uzalo kanye nasemidlalweni okhonjiswa ku-eTV iSmoke and Mirrors asimshayile ihlombe ekhulu Modelikazi bafethu inhle indaba uModelikazi ke usehlabane lengayizivela ithuba lokulingisa kumidlalo uzalo kanye nasemidlalweni okhonjiswa ku-eTV iSmoke and Mirrors uModelikazi utheke lapha kuzalo uzobelingisa indawo yentombazane eze kwinhlalo khona kodwa yaphoqwa yathukwa ngeinhlamba ngoba ke kubonakala sengathi ifike ingazilungiselele noma ingazimisele lalela kwiSmoke and Mirrors uModelikazi ungenele umncintiswano waphuma phambili ngama-likes ngenxa nje yokuzimisela yokuzinikela kwakhe yokuthatha umsebenzi wakhe ngenkulu inhlonipho ngaso sonke isikhathi Okay bafethu ilezo ebengifisa ukuthi nje ke sishelele inkosazane ihlombe angazi ke bafethu ukuthi ke ngingathini bafethu siyayazi kakhulu inkosazane siyayazi kakhulu intokazi angazi mawungathi mina awumazi uModelikazi ungathi ufuna ngikwenzeni ungathi uphila kuliphi lona izwe okay mhlasiba ke ngithi ngihalamuze kancane uModelikazi ngumsakazo oseke wasakaza kwisiyathuthuka FM yaseNdwedwe nakwivuma FM yaseNewcastle kanti ke nakumsakazo ukhozi FM uke wathola ithuba lokusakaza noZimDollars MPBL emva kokuthi ke noma emva kokunqoba kwakhe kwilingisa umsakazi wokhozi FM waphinde wangena emzuliswaneni wamanqamu kwiWinnie Mahlangu Next Female Presenter search. Okay bafethu kuningi ngingabala lishona nje ilanga liphinde lishona ne so uphinde futhi lo sisi ungu DJ njalo futhi uphinde abe ngu MC so mawukuthi nje nawe yabona ukuthi unemcimbi ngayilanda lengane mfethu ayinhle so ke kuningi ngingakubala ngoModelikazi. Alright lentokazi noma lenkosazana izoqala ukubonakala kumabona kude ngenyanga ezayo uZibandle ayibo akubona uZibandlela inyanga ezayo uMasingana oJanuary Ngalawe ngikuMr Friday abantu ilolu hlelo izwi elamaciko bathi seliphindela Duma izulu lidome kwaZulu Natal kwavele wanyakazi South Africa
neAfrika nomhlaba wonke jikelele. Lalela izandla zami zombili seziphezulu. Uma ngithi ngiyayibheka lezandla zombili zedlula ikhanda. Ngiyabonga mfowethu.